Kodwa nje sengixaka umathi uthule nje isikhathi esingaka kanti uyazi ubona nje ngihlupheka kanje uyalazi ati iqiniso. Hey ngane yami ngiyaxolisa ikho ngithenga ngathi ngibiza be-TV. Because ngimuzwa umama ethi-ke na udinga ukuthi uye ethuneni lengane. Kumele kusho njalo vele ngoba sesihambile nakubantu ababonayo bayasho ukuthi hayi izinto zami kuze ilunge kunesele manje masuya kanjani le mawuthi sahamba njengoba sahamba kanjena-ke ngoba phela kumele sibuyele lapha ngiyolungisa iy'nto zami. Kuyaphoqa ngane yami siyobona sisazohlela. Kodwa mayirongi lento wayenza. Mirongi kakhulu. Mina mama umbuzo enginawo-ke ngoba usukhulume kanje ukuthi kwakukhona ngisho nembuzi angazi yayimbala onjani. Nobovu nokumhlophe. Kungenzeka ukuthi ingane yacindezelwa izinto ezisasegcekeni. Impela. Kunjalo futhi mama. Shuthi njalo ingane yami engeke ivele iyithulele. Shuthi kwakhona vele wakubekiwe. Iwena nomkhulu eshuthi nazi nawe shuthi wawazi. Awuzange wangifihlela wangitshela lutho. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi inkinga zomndeni sisakhona la kwaMashu Zinzile. Namhlanje sibizwe umama wathi-ke namntanami nami nginemfihlo engifisa ukuyidalula la emndenini ngithi ukuhlambuluka sikwazi ukuqhubela phambili. Sawubona mama. Sawubona Ntombo. Ninjani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila. Cebingela ababukeli emakhaya uzisho igama. Sanibona babukeli. Lo ulungile wakaZondi. Ubizo. Ngizovashela ubizo namhlanje unenhlambuluko. Uyazi-ke uBlack Life inkinga zomndeni ikhuluma ngokuhlambuluka. Iqala kuphi indaba ngoba usibizile? Iqala lana ukuthi njengoba sila eThekwini besihlala le emakhaya kuNkandla. Inkandla, okay. Manje sasuka kabuhlungu ngokushona kababa wami ngo-2010. Okay. Saphuma ngesamagundane nathi nengane. Phuma ngesamagundane? Yebo. Kwakusekwenze njani Umphakathi nixoxa? usihlasela ngenxa kababa owaye egangile. Oyigangile? Yebo. Oyigange ukuthi sengaze niphume ngamagundane kwenzakalani? Ungasibeka nje esithombeni. Wena hamba ebusuku. Ngoba nje sezomakhelwane okoqala wafika umakhelwane ezoreport ukuthi umbambe egcekeni. Kwase kuthi omunye wathi ushawe izulu bahamba bathandaze abantu. Kwahlanganwa sezwe sesizwa kanjalo kusayi saphuma nathi sabaleka. Ngeke phela ukuthi-ke nabe besabike izimo eziwu-2 noma 3 yini le ngaka ukuthi sengaze niphume ngesamagundane. Abantu phela abaningi kuthiwa bayahamba and ngeke ukholwe ngumuntu oyi-1 ukuthi hayibo ngikubona egcekeni la kwami. Awu kodwa phela kwasekushubile ngempela. Awuxoxe kona ukushuba kwakhona. Yikho phela ukuthi sebanjwe emzini yabantu ukuthi amazulu ayangena ngoba kubizwa yena khonjwa yena ukuthi uyena. Amazulu angena kuphi? Mabeshawa umphezulu kuphuma yena lo baba wami. Mabehambile bayohlola? Mabeyohlola, yebo. Okay, so uthi naphuma ngesamagundane wayekuphi lapho yena? Niphuma ngesamagundane ngo-2010? Wayekhona? Yebo. Okay, uphi yena manje? Usashona bambulala umphakathi, wambulala. Wambulala? Wambulala nini? Ngalo langa lobo busuku lobo. Hawu. Thina sesibalekile sigcwele amahlathi. Hawu. So bambamba bona? Bambamba umphakathi. Wahluleka ukubaleka noma? Wasekhulile. Wasekhulile? Wasekhulile. Okay, wayengasakwazi ukusebenzisa amakhatha-ke phela aphunyuke khona lapho? Futhi ngendlela kwakushesha ngayo wangeke safika ey'khwameni zakhe. So nina nabaleka naze nagcina senifike la eThekwini? Yebo sagcina sesifikile la eThekwini. Ukubaleka kwenu kuphekwani ngoba phela umuntu awayewumthakathi bayamazi? Nathi asiphephisa iy'mpilo zethu. Yebo. Okay, into yango-2010 le? 2010. Manje why uyibiza ngokuthi ufuna ukuhlambuluka? Manje ingane phela inkinga yami umzukulu wami washona samshiya iliba lakhe. Iliba lakhe? Yebo, ithuna. Okay. So namhlanje ngoba uthi-ke na usibizile sizokhuluma ngalolu daba. Ubani lo silibeka kuyena udaba? Nango undodakazi wami. Undodakazi wakho? Yeah. Ufuna ukubika kuyena? Ngicela ukubika kuyena. Okay. Wena ngo-2010 wayekuphi ngoba phela wanibona nibaleka. Ngizwa ukhuluma ukuthi-ke nakukhona ithuna lengane lasala emuva. Yebo, wayesethe ukuthi ngoba uyena wathola ingane kwasho ukuthi wayesamncane vele nayo 15. Wayeno 15 years. Okay. So ngoba seku-2025 manje yini esekuhlupha uzubona ukuthi-ke na ngcono ugonyuluke? Kusho ukuthi manje kuyangiphoqa ukuthi ngigonyuluke ngoba izinto azisihambeli kahle. Masiye ebantwini basikhomba lapha elibeni
Ngizwe uthi kena ubaba wakho wayigangile. Yebo. Usuke wazama ukuxhumana nenkosi yendawo. Ngiyasaba. Hayi sengisaba nokunyathela nje emagcekeni akhona kule ndawo. Awukwazi ngisho nokuthumela mhlawumbe umyalezo umakhelwane. Bengakangifikeli lokho. Kodwa manje sima ngiyabona ukuthi siya ngokushuba. Ukuthi sadingeka nondodakazi khona le. Okay. Undodakazi uthi wathola ingane esana 15 obviously wayengaka understand izimo kakhulu. Wabona kubalekwa nje. Wabona kubaleka sabaleka. Wabaleka. So manje ke yini lesiniphindisele ethuneni usubona ukuthi ufuna umhlalisa phansi umchazela udaba ukuthi kwenzakalani. Angithi manje inkinga ngifuna ukuthi asebenze athola imisebenzi akwenze kulutho nje akukhanye lutho nje kuyena. Manje nami sengize ngiyakuchaphazeleka lapho. Usuyachaphazeleka. So ubona ukuthi ukuya lapha kungavula iminyango libeni lengane. Okay. Yini ngiyakuzwa ukuthi kena ubaba wayehamba. Ngizama ukuthi kena nohleli lapha ekhaya mayeyibuza ukuthi sungazi ujaha umphakathi. Ukuhlola kusho lutho. Ukuthandaza kusho lutho. Ngisho ukuthi kena kusho ukuthi sungaze uxosha umuntu endaweni. Ngoba phela kusuye kusha abantu angithi babebiza ukuthi abantu abanamanga. Yes. So yini le akayenza kubaba le eyasukumisa umphakathi ngalelo langa. Kwenzakalani ngalelo langa? Uze umphakathi usukume uthi uyambulala. Kusho ukuthi phela kwangena izulu kamakhelwane futhi kubona ngathi liphuma la ekhaya. Laqonda ngqo kamakhelwane. Laqonda ngqo kamakhelwane. Lashisa wonke umuzi nabantu abaphakathi. So okay ke selingenile izulu nina naziwa ngobani ukuthi seyisikhathi sokubaleka like ngifuna ungiphi isithombe yabo mina ngangingekho and right now uma uyichaza indaba iyafiliza angi understand ukuthi kwenzakalani like awungibeke isithombeni ukuthi kwenzakalani ngalolu suku uxoxe nje ngalolu suku kusuyele ekseni nize nithola nibaleka. Kusho ukuthi ke indaba yabasebusuku sesilungisela nje ukulala sizwa nje hum masithi siyalalela laba bantu sekukhona ugijimile phambili wazosho kulalelani nizobulawa nini ubaba wakho. Wena wawubona lo mbani uya next door? Yebo ngakubona. Wawazi ukuthi uphuma phi? Yebo. Ngoba igwanqamisa lapha ekhwameni ubaba kuyaba na kumlilo uyosithela emzini yabantu. Nami phela kwasho ukuthi ngiyasaba nami. Futhi ayikho into engangayenza. Okay. Yebo. Umama unezingane ezingaki? Mina nginengane eyodwa. Ingane eyodwa le ntombazane kuphela? Yebo. Awubanga nazo ezinye? Cha. Ushadile? Cha. So nihlala noba uthuna nje la eThekwini? Yebo. Bapha abanye nanibaleka nabo? Cha ithina sobabili sabaleka sashiya ubaba. Nabaleka noba uthu? Yebo. Wayekuphi umama wakho? Umama engasekho emhlabeni. So ekhaya nanihlala noba u3? Yebo. Naphuma nabaleka nibalekela lesimo? Thina sobabili ubaba samshiya. Okay. So kuyo yonke leminyaka le ubulindeni ukuthi indodakazi yakho ungayitsheli lolu daba ukuthi umkhulu wayo behamba. Hey bengisasaba ngane yami, bengisasaba lokuthi hayi mhlawumbe ngizomtshela. Kodwa manje izinto mase zingasalungi kahle sekuyangiphoqa ukuthi angimhlambulukele. I-relationship yakho nendodakazi injani? Hayi inhle kakhulu yinhle. Ungayichaza nje? Umntwana nje like umngani wami. Imfihlo yakhe ngiyayazi nami eyami iyayazi kodwa bengisaba kuyikhipha kodwa sila namhlanje. Hayi bandla. Kodwa uthi imfihlo yakhe ayayazi. So yena umuntu onjani ke? Hayi umuntu ophansi. Yebo. Ungasona nje sichwanchwangu. Yeah. Yebo. So singasho ukuthi lolu daba uzothatha kahle noma kungenzeka kube nekhixihixi? Angikholwa ukuthi uzothatha kabi ngoba naye isimo sakhe sisadinga ukuthi angimhlambulukele ngoba izinto azimlungile. Bengicela nje ukuthi ngimhlambulukele. Bakhona abanye bomndeni abasaphila? Cha. Yinina nodwa nje? Yithina sodwa nje. So kungase usisi ashadele kwesinye isibongo angayikazondi shuthi uphelile umndeni wakaZondi? Yebo, hayi kwabuphelile. Yobuphelile? Yebo. Kwabhlungu ukuzwa lokho. Yo, babukele emakhaya ngiyizwela ukuthi kena ufuna ukuhlambuluka indodakazi yakhe eyayithola imithi ina 15 kanti ingane kena ngephutha bakithi izoshona and then bayishiya lapha emathuneni ngenxa ukuthi isimo sasingavumi. So manje kudinga ukuthi kulungiseke lokho akwazi nondodakazi ukuthi aqhubekele phambili ngempilo.
Sesibuyile manje sesijone undodakazi kamama. Ngizocela nje abingelela ababukeli azisho igama. Ngiyanibingelela ababukele emakhaya lo uLungi wakaZonke Sibongo. Hawu, umama uLungi nondodakazi uLungi. Kwenzakalani mama? Waye uLungi. Ngiyenzela ukuthi igama lami lingafi. Owenzela igama ukuthi lingafi. yebo. Njengoba usushilo ukuthi vele nani bathathu. Nisele nobabili manje. Yebo. Okay, sisilungu uyaphila? Ngiyaphila sisi. Hayi nathi siyaphila nguLongster mina. Sicela umama la ka Black Life ethi nodaba afisa udingida nawe. Kodwa ke before siqhubele phambili ngisafisa ukwazi ngomkhulu. Umkhulu wami. Yes, umkhulu wakho. Hayi noma okuningi ngasakukhumbuli kahle ngoba ngangisemncane. Ngasemncane kodwa ke ngehlekelwa isehlo. Uyazi-ke nawe umama ukuthi ngathola umntwana ngisemncane shuthi ke manje inkinga ezingilandelayo sengaphezu kwamandla manje noma ngithi hayi ma kwenzakala nempela ngoba ngilungelwa yilutho. Mhlawumbe uma engazi-ke mhlawumbe uyena ongangichazela ukuthi ngempela ngoba akukho okulungayo. Okay, before siphendule kuma umkhulu umkhulu onjani ekukhuleni kwakho? Umkhulu yena bewumuntu ngathini mhlawumbe ongathi isangoma esiza abantu ngingasho njalo kodwa-ke kwahamba ngoba ngezwa kuthiwa ngathi kunokuganga ikwenza. Ngiyakhumbula nje nami ngisemncane abantu bekhuluma ngaye kabi yabo bekhuluma kodwa nami ngibona indlela ayenza ngayo ukuthi hayi umkhulu kunendlu yakhe nje ekuhlala yena nje yedwa engathanda ukuthi kungene khona noma angene kuyona ngoba nje sahamba kabuhlungu noma sesisuka khona emakhaya. Okay, ngiyamuzwa umama lana uthi wathola ingane una 15. Yebo uqinisile. Ungafisa ukuxoxa lolo daba? Hey khona uqinisile khona ngayithola ingane ngoba ngasuka nengane nje ngiphuma kuyobeletha right kodwa ngane edinga ngena nje emagcekeni awu ingane kwakuthula kwengane njengoba ingane sasayingcwabela le namanje nje inkinga ezingilandelayo ziningi kakhulu ziningi. Mangimbuza mama hayibo kanti ngempela hayi mama uvela kuzolunga yabo nje. Manje nami ngiyabona ukuthi izinto ayihlangani empilweni yami akuhlangani lutho. Angitholi imisebenzi nje izinto zimnyama nje. Okay. Ma, njengoba usibizile la ngisacela ukutshela undodakazi ukuthi lumayelana nani udaba. Olumayelana nomkhulu wakho ndodakazi. Umkhulu wakho saphuma abuhlungu le ekhaya enkandla ngisakhumbula. Ngoba ngithi wagcina sebulawa umphakathi. Ngiyakhumbula ma. Wayilapha sakuganga. Futhi ngiyasola angisho usakhumbula ukuthi kwakhona imfuyo ekhaya. Yebo ngiyakhumbula ma. Inkomo imbuzi kwakuvuma nje imfuyo. Kodwa khona nje imbuzi le eyibomvu nokumbovu. Ngiyakhumbula ngisanayo ngisayikhumbula ncane le ayithanda kakhulu. Yangahluka nje nayo. Nayo ngangibona ukuthi ngathi yoganga. Kanti makwenzakalani kanti kumkhulu? Umkhulu phela wabulawa umphakathi. Kwakwenze njani kahle ma ngoba phela okuningi mina ngisakhumbula ngiseyingane. Angithi phela izulu ngane yami elabona liphuma endlini la kamakhelwane umphezulu. Kanti umkhulu wayiloya yini ma? Mani ingakho nginenkinga engaka. Yebo. Hawu sonke lesikhathi nje mawungitshela. Hayi bengisaba ngane yami. Hawu kodwa ma ulazi iqiniso. Awungitsheli ukuthi hawu ma ubeni ngihlupha kanje angithola imisebenzi angekukho okulungayo kanti uyazi. Ngane yami bengisaba ukuthi hayi hayi ma hayi. Mase ngiyaphoqa ukuthi ngitshele ngane yami ngoba phela nazo izinto ezibophekile zakho. Hayi ma kodwa urongi nawe urongi nje kakhulu. Isikhathi esingaka nje uyabona nje ngiyaxakeka ngithola imisebenzi odanga bami bayasebenza kanti uyalazi iqiniso uthule nje. Hayi ma hayi shemayi. Hayi nawe uyabukhumbula ubusuku lolwana abaleka ngapho ngaxoxa ngapho? Noma ngasakhumbuli kahle sisokuningi kodwa nje ngiyakhumbula abantu nje kugcwele nje ngoba saphuma nje sibaleka kanzima naye uma ngikhumbula kahle ngoba saze sahamba sakomunye usisi wakhona omngane wakhe salala khona sase sivuka ke bese sizalana ke eThekwini nakusasa. Ngikhumbula nje kancane ngoba ikwakushubile kwakunzima. Kwakunzima ngoba ngaze ngalimala ukulimala nami. Khona la ebusweni. Ngalimala leso sikhathi nje sekudala nje sisuka le emakhaya. Kodwa nje sengixawo mathi uthule nje isikhathi esingaka kanti uyazi ubona nje ngihlupheka nje uyalazi athi iqiniso. Hey ngane yami ngiyaxolisa ikho ngithenga ukuthi ngibiza be-TV. Because ngimuzwa umama ethi ke na udinge ukuthi uye ethuneni lengane. Kumele kusho njalo vele ngoba sesihambile nakubantu ababonayo bayasho ukuthi hayi izinto zami kuze ilunge kunesele manje masoya kanjani le mawusi sahamba njengoba sahamba kanjena ke ngoba phela kumele sibuyele lapha ngiyolungisa izinto zami. Ngiyaphoqa ngane yami siyobona sisazohlela. Kodwa mayirongi lento wayenza.
i-wrong kakhulu. Mina mama umbuzo enginawo-ke ngoba usukhulume kanje ukuthi kwakukhona ngisho nembuzi angazi yayimbala onjani. Nobovu nokumhlophe. Kungenzeka ukuthi ingane yacindezelwa izinto ezisasegcekeni. Impela. Kunjalo futhi mama. Shuthi njalo ingane yami engeke ivele iyithulele. Shuthi kwakhona vele kwakubekiwe. Iwena nomkhulu eshuthi nazi nawe shuthi wawazi. Awuzange wangifihlela wangangitshela lutho. Hayi ngane yami ngangazi phela mina umkhulu wayezenzela yedwa. Kodwa buka manje izinto zami ayihambi kahle. Impela hayi ayihambi kahle. Hayi hayi. Nami Mama ngovumelani ukuthi alethe ingane egcekeni ulazi igceke ukuthi alikho clean? Cha, ngane yami ngangazi ukuthi alikho clean. Phela Wongazi. nje umntwana phela sayafika umzukulu wami nje. Uthi wawungazi ukuthi alikho clean noma wawazi? Cha ngangazi. Okay. Uma uthi wawungazi angithi khona la othe khona wawumbona ubaba wakho enza into engekho right. Kukhona phela ubona into ungawucaciseleki ukuthi wenzani. Mhlawumbe uyaqinisa noma ikhaya noma kwenzakalani uyabona leyo nto. Sisi uyacabanga ukuthi mhlawumbe uma wakho angakuvikela ukuthi ingane ingashoni? hayi kwangenzeka lokho kuba azange akufihle nje kwasekuqaleni lokho kuba ngoba ngeke ukuthi wayenganalo ulwazi okuncane nje umkhulu indlela ayenza ngazo ngoba nami ngiyakhumbula kwakunekamera nje la engena khona yedwa nje wangena khona yedwa shuthi wayazi ma shuthi mina owangitshelanga So yabona nje mina ngiblema wena plan. hayi Ngoba phela kuthiwa nivumelekile lapha. hayi mafuna kenze nayo iplan ngoba kumele sile lapha ngoba nami khona ngizolungisa into zami ngikwazi nami izinto zami zilunge zikwazi ukulunga. Mama sizokwenza njani ukuthi nikwazi ukuyilungisa ithuna? Nganami sisazohlela kahle. Ithuna lisakhona ke nje. Ngoba phela angithi naphuma ngesamagundane. Ake bedle kusagcina ngaleyo 2010 loyo. Asazi noma lisakhona noma sokwakhabanye khona lapha. Anazi kungenzeka umphakathi uthi ugumbe ngoba phela kade nisolwa ngokuthi niphatha amakhathakhatha. Unomushiswa phela umuzi. Nomushisa umuzi kodwa ithuna abalenzi lutho. Cha lenziwa lutho. Uzizwa kanjani ukuthi uma wayazi ukuthi kwenzakalani? Hayi ngizizwa kabuhlungu kakhulu sisi ngoba mina nje manje ngendlela ekuyiyona empilweni yami hayi kanti uthulene uyazi ukuthi kanti kukanje nje ngoba ngixaka kanje uyazi ukuthi kusukaphi umsuka wakho. Umama lana uke washo athi ke na nisele noba u2 ngoba sokwashona nomkhulu. Yebo. Kubalekile ukuthi ngoba nawe usiyahlambula ukuthi ke na emntanami asikwazi ukuphindela emuva ngoba umkhulu wayiloyo. Yebo. So wena ke akukho mhlawumbe ofisayo ukusho kumama? Kona sisikukhona nami ngoba kodwa phela nami bengisahlumathazekile because njengoba lokwashona nje ingane nami ngibe nayo amacala ami ngoba nje kade sengimithe kabili nami ngivele ngenza i-abortion ngoba ngithi ngiyabona ukuthi kuyafana futhi izophila kancane lo ngane iphinde idlule emhlabeni ngoba angisazi ngempela angisazi ngoba vele nje ngiyabona amabhadi angilandela Ngilandela zonke ungangitsheli. Manje ngiyaxolisa njengoba ngisho nawe ukuthi nawe waba nephutha yabo mhlawumbe kube lento nje wangichazela ukuthi nje kukanje kanje umkhulu kwakuyisuka le kwaba nje kanje ngoba phela mina okuningi angisakhumbuli ngangiseyingane kona. Yeah. Kwaba wrong nje nawe ma. Hayi ngiyakuxolela ngane yami kodwa awakazukulu bami. Uyezwa manje usulahlela abazukulu abathathu bonke Ngenxa yokungabi naqiniso. ngenxa yeqiniso sakhe lingekho. Yebo. Uzizwa kanjani? Ngizizwa buhlungu. So kuma-abortion uthi ke na wawune-trauma. Ngasacabanga sisukuthi yabo kuyafana ngizoyibeletha le ngane njengoba kuney'nkinga nje vele ngingangani umsebenzi awukho ngcono ngivele nje ngivele ngiyikhiphe lezi ngane ngoba kuyafana ngizosingeletha ngizoyiphilisa ngani kodwa kumama ngangakaze ngimtshele-ke lokho njengoba ngimtshela namhlanje lokho bengakwazi bekuyimfihlo yami nje. Okay, usakhuluma nge-trauma ungathanda u-Black Life ukuthi ke na aku-arrange-ele i-counselling? Ngingathanda sisi, ngingathanda. Ukwazi ukukhuluma ngayo lento le. Yebo ngingathanda sisi. Yebo. Ngakujabulela lokho. Ngakujabulela. Mama udaba thasele ukuthi ke na kubalekile ngithi kiwe enkandla. Yebo. Njengomuntu omdala oyinhloko yala ekhaya ungasuggest ukuthi kwenziweni isiphi step uqala esizothathwa ngoba ngeke thina su-Black Life sithathe iy'moto sishone khona sithi sifuna ithuna. Isiphi step esibalekile kufanele siqale sithathwe? Ngicabanga ukuthi ake ngihambe ngedwa ngimshiye indodakazi. Ke ngiye noma ikamakhelwane. Hayi ma kanjani akumele ngisale manje. Yabo manje ngifuna sihambe nje nawe ukuze nami ngifuna ukulunga into zami lezi. Ngikwazi nokuthola umsebenzi. Kumele sihambe ma kumele.
Ukuthi kanjani-ke abantu bofike besenzeni angazi. Kodwa bheke siphe sonke khona mhlawumbe ungasali. U-2010 mhlawumbe abanye sebahamba kwafika i-COVID yaqothula kwasana. Yebo. Kumele kodwa Sobona masambe. khona khona esambe. Inkosi yendawo isakhona Esakhona. le yandingisa. Yebo. So ucabanga ukuthi yona izoba nenkinga manihlele libeke udaba. Cabanga lokho ukuthi asibeke siqale kuyona. So unalo iphoyisa lenkosi ngoba angithi anikwazi ukuvulisana niye kuyona. Cha, unalo. Unalo. So uzokwazi ukuxhumana nayo. Soqala kulona iphoyisa. So yini induna? Induna, yes induna. Okubalekile lana ukuxolelana. Uzokwazi umxolela umama ngalolu daba. Hey, ngizomxolela noma kunzima ngoba nje impilo yami kanjena kusho ukuthi ngasho ukuthi ngenxa yakhe. Ngoba wangifihlele. Kube kade mhlawumbe angitshela ngabe mhlawumbe kade sayizama imizamo. Ngaba ngijeni empilweni yami. Uqinisile mama. Yebo. Walahlekela abazukulu abawu2. Yebo. Uzokwazi umxolela indodakazi. Uxolo liyafuneka ngani yami mina iminyaka yami sihambe kakhulu. Kuyadingeka uxolo. Because uyabona laba bazukulu abawu2 bebezoqhuba umndeni. Angithi-ke. Manje manje kwenzeka nihamba nina phelile. Kuphelile. Akusekho kusele ngemuva. Cha, ngenxa yami. No. Kodwa ke sikubongayo ukuthi yena ukwazile ukuthi ucela usizo ikwazi ukukhulunywa le ndaba. Manje ke mama sukela from here ungathini komunye umama uhlele uyigonile imfihlo. Bengicela ukuthi bomama singabe nemfihlo kuze kweqe enganeni zethu ngoba sigcina sesishayela thina. Yebo. So ungasho ukuthi ke nasikwazile ukusiza lolu daba oludinga. Ngibonge kakhulu ingane zami. Sengisizakele kakhulu. Sengikwazi ukuthola nobuthongo. Utholile umsebenzi uphelele. Yebo. Sisi. Yebo sisi. Awugcina wakho amazwi athini? Mina ngithanda ukubonga nje yona iBlack Life ukuthi uma ukwazile ukuthi akwazi ukukhuluma-ke liqiniso-ke la kumina noma sekuyisikhathi eside. Ngiyamxolela ngoba ayisekho vele mase kufanele sibheke phambili. Sobheka kufanele silungise kangilungisele ukuze nami ngikwazi ukuthi impilo yami iqhubeke phambili. Ngibonga kakhulu. Uhlela ngikwazi ukulivala umama engalinikanga uthando indodakazi. Usho nje amazwi othando nike nihagane nje ngisukume nisuke kumina ninikeza nothando. Sana ngiyaxolisa kakhulu. Xolela uma wakho uyathanda uma yeso. Ngixolela namama. Ngiyabonga. Usisi sizom-organizela i-counselling angazi noma uzothanda ukungijoyina naye. Ngingathanda na. So nizohamba noba2. Siyabonga. Okay, sizonisendela-ke imininingwane. Yo, nayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi umama-ke useyenzile inhlambuluko yakhe. Sekuzokwazi-ke manje ukuthi sithole indlela yaphambili akwazi usisa ethuneni lengane alungise into zakhe naye akwazi ukuthi aphole akwazi ukuthi athole umndeni baqhubeke nempilo. Ungakhohlwa-ke mawukuthi nawe khona inhlambuluko ofisa ukuyenza ungasabi usithinta sijajane ukuthi nje sifuna yonke into iqonde sihambe kahle abantu babe nempumelelo empilweni. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar, ngimthanda kakhulu.